namhlanje with high confidence in place of need. It will reward of those who diligently seek you. Akwenzeki ukuthi sikufuna ngeqiniso bese wena self ungasifumani. Usibona before thina sizokufumana. Sibonga nomnikelo sikukhiphile namhlanje. Siyakholwa ukuthi uzosandisela kubo konke la sithethe khona in Jesus name. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kumnandi kuba seJeswini bazalwane. Hallelujah. Ngizothatha 5 minutes ne. Sizoyenza i-word of encouragement 5 minutes I promise. Sesiqedile. Hallelujah. Abe ngaphambili uNkosi noSemadonzela bangamazi. Abamazi kancane babiza ngoBK. Hallelujah. BK tumenani ukuthi uKristu Jesu isithando senhliziyo yakhe. That's all. Hallelujah. Did you know ukuthi today so pay 349 days kulonyaka? Just imagine 349 days and uNkulunkulu sesemuhle. Sesemuhle ne? Nanoma thina singacabanga ukuthi hayi man. Khona ngikuzile khona okwenzakala kodwa yena sesenjalo usesemuhle. Akajiyile. Kusele 18 days ukuthi sigoqinyana. And kule 18 days God can still do more. I would say if yena uthina ngeliwana kufana ne1000 days 18 days kwaba yinguye owadala amazulu nomhlaba just ngomlomo wakhe. Just imagine he can still do more ngale 18 days esele ne singakuthathi kancane lo. So nokuza kwethu kule ndawo singakuthathi kancane. Okay, so sokhuluma namhlanje sokhuluma about the sound mind ne ingqondo enjani ehluzekile. Sokhuluma about what a sound mind. Abasefeso 1:3 uNkulunkulu uthi he has given us every spiritual blessing. Yini lawo healing, victory, good health, singazibala zonke. Usinikeze uNkulunkulu ne but ukuze mina nawe siwabamba asebenzele it all has to do ngalendlela esicabanga ngayo. Indlela esicabanga ngayo idetermine ukuthi lezi zinto lezo sikwazi ukusebenzela kangakanani. Mamotha acela ungilinde lapha ku 2 Timothy 1 verse 7. Ne sikhuluma ngani about the sound mind, umqondo onjani ohluzekile. There's right thinking and there's wrong thinking ne. Uma ucabanga kahle uzokhuluma kahle ne. Uma ukhuluma kahle uzowenza kahle. Akekho umuntu ocabanga kabi wenza kahle. Akwenzile the spirit. You must understand what ongaqala wamasaba usaba into uNkulunkulu akunikeza amandla over kumele wazi ukuthi that's the spirit of fear and ayihambelani nani nomcabango kaNkulunkulu ne. So umcabango kaNkulunkulu ngathi ukuthi konke lokho asinikeze kona thina kufanele sicabange ngako izindle ngako bese kuzokwazi ukwenza ukusebenzela. Savumelana bazalwane. For example, lo mama lo bekanesifo somobo. Ithi iBhayibheli when she came into her right senses wathi ngiyavuka namhlanje ngihamba ngibamba umphetho. Once ingqondo yakhe yatshintsha waqabanga the right thinking, the right thoughts, wenza noPaul akaze wayenzeka in the history of human being ukuthi umuntu just angabamba umphetho Paul. No. But the change of right thinking. Ne right thinking yamenza ukuthi wenza ama-right actions. Ama-right actions warelease amandla ukuba uJesu wathi yiyo ukuthi lento leyo baba ayisho. Hallelujah. Yazi mamotha nokuhlela kancane yazi ukuthi ukupholisa umuntu ikhanda nokuvuza umuntu kwabafileyo uNkulunkulu into eyi-1. Yazi ukuthi into eyi-1 ukuvuza umuntu kwabafileyo nokupholisa umuntu for ukuthi uphethe ikhanda uNkulunkulu into eyi-1. In the right thinking uma wena uphethe something ukuthi uNkulunkulu if lo mama loyo wamenza so if uLazaro wamvuza noma uzongenzeka uNkulunkulu into eyi-1 right thinking. Nenkinga yazi sibhekana yini ukuthi uSathana uyenza uofara ama-bad thoughts, ama-bad thinking. uNkulunkulu uthi yena himself unemicabango emihle njalo ngathi. If uNkulunkulu unemicabango emihle ngathi why wena ucabanga umbhedo ngawo? Just imagine. uNkulunkulu unamacebo amahle ngawo unemicabango emihle why wena ke ucabanga umbhedo? Awubuyi kuwo umbhedo yazi kuye kuba uSathana
usathane each and every day he offers us bad thoughts ne iBhayibheli lithi uyazula njengebhubhithi ufuna uzomenza nozomgwini so umgwinya kanjani lo muntu umnikeza imicabango ebhedayo so once wena wangabamba kulomcabango obhedayo usalwazi ukuthi wenzeni sekagwinyile Luke 10:19 uNkulunkulu usinikeza power and authority ayikho into ezosidlula so once thina sangathatha lo mcabango ebhedayo sesimnikile amandla negunya yena akanawo amandla negunya over us yithi esimnikezayo based on what thina sesicabanga ngayo ukuthi wenze wrong izolo usathanda vele uzoza kuwe necabanga emibi ne kube wena sokukhulumile noNkulunkulu uNkulunkulu uthi wena mawuza kuye uzivuma izolo wenza uyakuthethelela hayi kusasa nini manje so uNkulunkulu sekathethele usathanda yafika uthi akukhumbula izolo wenzeni bese nawe uthi eshimaraveni sekagwinyile that is wrong thinking that is not a disciplined mind a disciplined mind yenza umzalwane akwazi ukwenza izinto zenzeke haleluya abafundi ukuze babe ne-disciplined mind uJesu kumele abafundise thina we have the Bible nomoya oyingcwele ukuthi asifundise ukuthi imicondo yethu fanele ibe kanjani bese kuwenza ama-example bamflow ngabantwana yazi umntwana ongasidisciplined umntwana ohluphayo uhlangahlanganisa abazali ne uzabazali sebacabana babona bathi hayi ukuthi awumkhuzi mawenza so uyathula uyabheka why ngoba umntwana akasidiscipline bese lo masidiscipline bakho uyaphuma emphakathini uhlukumeza umphakathi bese umphakathi uthi lo mntwana wakhe ekhoneni hayi uyadelela abazali bakhe abamfundisanga imfundo ne why because akasidisciplined if your mind is undisciplined izomosha impilo yakho ne your mind must be disciplined so that uzokwazi ukuphila impilo enjani right we must discipline our mind by thinking right thoughts ne uNkulunkulu uthi he has given us each and every blessing yonke into asishode ngalutho bazalwane yes usathana uzoza nemiculo athi yawo uyashoda enze ngomuntu akutshela umuntu athi hawo umkhonza uNkulunkulu makushoda ngo1 2 3 uNkulunkulu uthi kuwe wena uthini ngomcabango nginike wona wena uthini lapho uCorinthians lithi we have the mind of Christ and uJesu akaze mfunde iverse la uJesu bebona umculo obhedayo khona akaze nangelana iwona lesasikhathi asesikepeni alele iBhayibheli libhekalele abantu bathukiwe bamvusa zakazibamba ikhanda athi mara baba soyenza njani siyofa musimanje ngiyafika next uJesu wathi peace be still why that is right thinking wena ubhekana namastorm wenzani do you produce right thinking or wena uthatha imicabango kaSathane ukhuluma yona automatically mawukhuluma yona sekagwinile vele kuzoyenzela lento yenzani uyikhulumayo that's the principle of life manje sikhumbule bazalwane ukuthi lokho esicabangayo sizokhuluma and lokho sikhulumayo sizokwenza and vele makwenze kanjalo angeke uphile impilo right if you want victory and prosperity cabanga kahle le 18 days esele cabanga kahle if uswela something uyasho ukuthi Lord wena uthini you will provide all of my needs according to your riches and glory uzokwenza lokho in the name of Jesus vele uzokwenza ushilo ngithi uzokwenza ukuthi nini njalo asasumsebenzi wakho umsebenzi wakho ukuthi I must think the right thoughts ukuthi nini njalo uzoyenza uzokwenza once angenza lokho sizobona ukuthi impilo zethu ziyoba lula manje uNkulunkulu akasicomplicated uNkulunkulu is a simple God and a loving God he just means ukuthi abe difficult why we have wrong thinking we have wrong mentality hallelujah abantwana bakaIsrael baspenda 40 years cabanga just 11 days 2 weeks baspenda 40 years just ngomcondo negative simple wena umcondo negative uzozula kangakanani in the wilderness na hallelujah le 18 days selubheke mangicabanga netkahle ngikhulume kahle ngenze kahle ubheke ukuthi uNkulunkulu uzokwenzakalani uNkulunkulu uthena akasimcabi imali uNkulunkulu into manje uzoyenza wenza uyayenza and uyenza imanje a transformed the renewed mind is powerful kunemovie lapha ngicabanga abasha bayalazi bayibiza ama-transformers so ama-transformers amakari atshintshayo akudulayo bese ayahamba ayizimpilo or some sort ne so le leader yakhona uThomas
Transformer is a normal car. I-normal car yenza yonke into i-career normal yenzayo. But once transform, ukwazi ukuzivikela. Once transform, ukwazi ukulwa. Once transform, ukwazi ukundiza utransformile wenza izinto ahlule ukuzenza transformer. Renewed and transform mind uzokwazi ukwenza izinto la before ingqondo yakhe ingakaguqulwa. Hallelujah. Once you produce right thinking, ubheke ukuthi uNkulunkulu ukwenza izinto ezinkulu kangakanani. Hallelujah bazalwane. uNkulunkulu akade athi isicabangele imicabango yakho no. Usinikezile imicabango yakhe ukuthi sicabange naye. Once angacabanga umcabango omuhle which is according to the word, speak the word, act upon the word. uNkulunkulu uzosenzela. Hallelujah. The 18 days esele. Let us think rightful thoughts and let us do rightful actions. Phela into engicelayo ubheke ukuthi uNkulunkulu uzoshintsha kanjani impilo yakho. Simple thing. Ucabanga kahle, wenza kahle, ukhuluma kahle. Ubheke ukuthi uNkulunkulu uzokwenzakalani. Hallelujah. Baba kuze ukuthi ufunde namhlanje ukuthi ngifunde ukuthi there is nothing as powerful as a changed mind. Ayikho into namandla unomqondo oguquliwe. Wathi umqondo ongaguqulwa uNkulunkulu angakwazi ukwenza izinto ezinkulu ngawo. Jeremiah 3:3 usho njalo ngithi Jeremiah 3:3 uthi ngizokwenza izinto ezinkulu ezinamandla ongakazi uzuzibona uma kwenzakalele ingqondo iguquliwe. Amen. Hallelujah. We are going to worship Bazalwane. Now this is how we fight our battle. We fight our battle Bazalwane through worship. We fight our battle when we can remember in the book of 2 Chronicles chapter 20 where Jehoshaphat was facing him Bazalwane. All that he needed to do ubeka abantu abahlabelelayo phambili bamdumise uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli izitha zabo bazalwane zona zabulalana zodwa. So when you worship God isimo sakho ngeke sihlale singashintshi. Hallelujah. When you worship God iminyango ngeke ihlale ivalekile izovuleka bazalwane. So sisenkonzweni yokuhlabelela akuhlabelele nawe. Hallelujah. We are going to worship him. So vula amaphimbo ethu sonke bazalwane. This is not about the worship team. Hallelujah. But it's about each and every one of us. It doesn't mean when I walk up mic, when I eat, but you need to worship God. If you want your situation to change, hallelujah. If you want a change in your life, hallelujah. We are going to sing hallelujah. Kuphi bazalwane uthi ezintabeni uthi uDavid uthi usizo lami lovela kuphi na? Usizo lami lovela kuJehova owenzile izulu nomhlaba bazalwane. Uma thina nje we will just lift up our eyes unto the hill, unto God who knows everything. As I lift up my eyes to him, God changes everything. God changes the situation that I'm facing. Hallelujah. In the name of Jesus we're going to worship. Hallelujah.
ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni kuJehova la usizo lwami luvela khona. Usizo lwami alukho ezintweni ezidaliweyo. Usizo lwami alukho kubantu engiphila nabo. Usizo lwami alukho ezintweni eziphathekayo. Kodwa usizo lwami luvela kuJehova. Kulo mzuzu ngifuna uphakamisela amehlo akho ngakho kuwe. Uthi Nkosi ngiyabonga. Umlwela izinto engazazi. Ngiyabonga. Umdlulisela phakathi basele khona. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Ngifuna kulo mzuzu ungaqeli lutho. Uthi Nkosi ngiyabonga. Ungethembe esipho mfanekiso. Nkosi ngiyabonga. Asho njalo uJobe athi even though you slay me, but I will thank you. Hallelujah. I want you in this 1 minute just to say, Lord, thank you. Baba siyasondela kuwe. Ngiyabela uJehova uNkulunkulu ohamba nathi. Uyasilusa, uyasibona, uyasigcina, uyasivikela. Akuhlakanipha nokwazi wethu. Ukuba Nkosi besingafika la. Akukwazi ukuhlakanipha kwethu. Ukuba Nkosi besingaphunyuka ey'mpilweni zababi. Sebathi basendile nempilo zethu. Kodwa kungenxa yesandla. Isandla esinamandla. Isandla esinahluleli. Ingakho Nkosi sithi siyabonga. Abanye bethu bangene endlela baphuma ngenxa yamandla esandla sakho. Abanye bangene ema-accident baphuma ngenxa yamandla esandla sakho. Abanye Jehova badobulalayo kodwa bangababulali ngenxa yamandla esandla sakho. Baba siyabonga. Baba siyabonga. Baba siyabonga. Abanye ngobude bendlela balahlekelwe nabathandiweyo babo. Kodwa isandla sakho sangasuka phezu kwabo. Baba siyabonga. Siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele. Ngempela Baba uthembekile. Ngempela Nkosi unamandla. Akakho Baba uNkulunkulu onjengawe. Indawo namhlanje sibheka kuwe. Lapho ukuphila kwethu kufihlile kanye noKristu. Sithi alikho idwala esikhetha ukukhosela kilo. Ngaphandle kwedwala elinguwe. Usigcinela abantwana bethu. Bephuma bangena enkolweni. Bephuma besulela emgwaqweni. Kodwa isandla sakho saba nabo. Baba siyabonga. Baba siyabonga. Baba siyabonga. Baba siyabonga. Abanye bethu basele impilo ezinzima. Kodwa thina wasidlulisa. Baba siyabonga. Baba siyabonga. Sibonga impilo siphe bona. Abanye Nkosi baphila ngemishini. Kodwa thina wasandisela umusa. Kungekho mfulo esikwenzile. Kodwa ngenxa yomusa wakho wena Jehova wasigcina. Baba siyabonga. Baba siyabonga. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You are almighty. You are Lord Almighty. Siphakamisa wena. Namhlanje sisho njalo ukuthi sizokudumisa. Sikubonge siphakamise igama lakho. Ngokuba wena uthembekile. Ekungathembekini kwethu. Ngokuba wena ulungile. Ekungalungini kwethu. Kodwa wena unguJehova osibonakalisa njalo uthembekile. Siyabonga moyigcwele. We thank you, Jesus. We honor you. In Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Amen. Singahlala phansi bangcwele. Thank you, Jesus. Iyangithinta lento kaHana. According to the book of Samuel, we all know about
umndeni waka-Elkhana. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga u-Elkhana wakwaba nabakhosikazi amabili, uPhenina noHana. Lithi iBhayibheli njalo ngonyaka bekuba khona abakulungisayo okuba umhlashelo ngokuyozibongela kuJehova. Lithi iBhayibheli njalo uma beyobonga ngoba kule ntaba bekhuphuka bayobonga, kodwa kunemfihlakalo uHana ayiqonda engicela ukuthi nawe uyiqonde namhlanje. Uma akhuphuka uPhenina, akhuphuka u-Elkhana beyobonga abantwana uJehova babusise ngabo, kodwa lokungekho into uNkulunkulu ambusise ngayo, kodwa ubonakala uphakathi kwabantu abayobonga. Lithi iBhayibheli uHana azange asale emuva ngenxa yokuthi kunezinto uJehova angamenzela zona, kodwa naye waba nesibalweni sabayobonga. Wayithathi kancane lento yokubonga, wayithathi kancane. Isikhathi lesi whereby we come before God and say thank you. Sometimes we even go to our families and say thank you. Sometimes we even go to those who were spiritually guiding us to say thank you. Mfuna wabelele, uma akhuphuka uHana, wayekhuphuka kungekho into ephathekayo angayibongi enkosini, kodwa makakhuphuka uPhenina kunento ephathekayo angayibongi enkosini. Uyabayeka bayabonga ngazo zonke izinto uJehova benzele zona, ufika naye uyabonga ngezinto asengakamenzeli zona ngoba bethemba ukuthi uzomenzela noma zingakabonakali manje, kodwa sezikhona ezweni likamoya. Lalela baba lemfihlakalo, asimboni kuphela ngezinto azenzile, simbona nangokuthi ubani kithi. Athi ohlabelelayo wena ungubaba wami, mina ngingumntwana wakho. Le gama elithi ngingumntwana lisho ukuthi ngokwami angazi lutho, wena wazi konke nami. In other words, I depend on you. Ngoba kunento mina engakwazi ukuyenza ngamandla ami. Sometimes I fail, but you are my father to correct me. Sometimes I go astray, but you are my father to take me back to your ways. Sometimes we are failed, but you are my father to push me forward. Sometimes we are kulera, but you are my father to carry me. Hallelujah. Don't take like this word of saying thank you. Hallelujah. Because this is a great honor to the Lord. And this is a great honor even to people whom the Lord has sent into your life. Hallelujah. Just say thank you. Umenamenzi kwinzobunzima ukuyazi ukuthi kunabantu empilweni yakho abahamba nawe bonke amasizini wempilo yakho. Babamba nesandla uhluleka, babamba nesandla unamandla, babamba nesandla ushayeka, babamba nesandla uswele, kodwa uJehova ubathumele empilweni yakho for purpose, kodwa okwakho in return is to say thank you. Hallelujah. To say thank you. Hallelujah. Yazi abanamandla lento yokubonga. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bathandekayo. Usiholile kwazi kwayinayo. Ungekona ukwazi nokuhlakanipha kwethu, kodwa ukumusa wakhe ukuthi mina nawe sibe kule ndawo ukusombonga. This service is about thanking the Lord. Hallelujah. For namhlanje kafishane ngithanda ukuthi
sikhulume mhlawumbe indaba yami namhlanje ngifunile isifundo kimi nawe. Yilo nje uNkulunkulu ayevilile kule insuku and it's so heavy in my spirit. Ngoba uJehova akamyeleleli umuntu uhamba naye, umuntu uma naye. Haleluya. Athi uma ebhala according to the book of 2 Chronicles chapter 15, uthi sondelani kimi nami ngiyawusondela kini. Uthi manje ngifuna ngiyawufunyanwa yini. Uma eqhubeka ebhala lo mbhalo uthi lapha kwa-Israyeli kwake wanesikhathi la abantu bebanganayo uNkulunkulu weqiniso. They will worship gods but not the God of the Bible. Lithi iBhayibheli kwakuyekho nampristi wokubafundisa ngezindlela zakhe. And ngenxa yalokho they were going astray. Kwakulula ukuthi babe vulnerable to their enemies because there was no one to guide them spiritually. Hallelujah. Kodwa mina nawe siyambonga uNkulunkulu obe umele usikithi wahamba nathi up to this far. He is the driver of your life. And immediately umsuse esiteleni sokuthi adrive impilo yakho uzothuka uphaphamalala bomabasitshilana ukuthi uzoba khona. Hallelujah. In this year we've been tested. Kodwa uNkulunkulu waphuma nathi. In this year we've been through thin and thick, but God has been with us. In this year, ube ngazuthi kwesinye isikhathi kuba ngazuthi amathemba yashabalala. Ubukwazi wafika esimeni lakhona impilo yakho iba phakathi kwesimo la wasayibona ikusasa ngempilo yakho. Uze wena uzirayithe off, kodwa uJehova arayithe in. Because this is God. Uyathanda ngokudila nezinto ezivulnerable. Uyathanda ngokudila ngabantu abaphansi. Sofikelele esimeni la usumlotha kungekinto engaphinde ivuke ngawe kodwa uJehova athi I will write you in. Hallelujah. So namhlanje bathandekayo ngivumeleni ukuba ngifundise nanasi isifundo engikholwa ukuthi siyakwelekelela nawe nami futhi ngalomjalo ukuze ekugcineni lo hambo lokukholo lube yimpumelelo kini nawe. Nikhona bathandekayo? I want us to talk under the topic that says the gift of sight. Isipho sokubona. Tell your neighbor. Tell him again. Kulo mhlaba unamehla amabili. Tell umakhelwane ukuthi kulo mhlaba unamehla amabili. Lalela. Usenkingeni uma ubona ngalamehlo nawo wenyama. Because ukukhanya komzimba kumele ekutheni ubonane ngamehlo
bamfake emgodini. Uma bamfake emgodini kwakungenxa yephupho lakhe. The reason kwakukuthi ubone into bona bangayiboni. Ngoba once you begin to discern, once you begin to see spiritual, kunamadimoni usathana wayebesile ukuletha ukuphithizela kuwe ukuze ungayithembi into oyibonayo. Kwenzeka but ngiyamthanda mina ubaba kaJoseph. Ngoba before into uJoseph angena kiyo, lithi iBhayibheli wamthungela ingubo eyayikade inamakhalakhalasi. Okusho ukuthi uJacob has a discernment about this child. Yes. Azama bona uJoseph njengoJosefa ofana nabantwana bonke. But one more Joseph, the dreamer. One more Joseph, the one who has been lifted by God in a higher dimension. Why athumele uJoseph engabathumelanga bonke ijazi? And why were our season of affliction ngempilo kaJoseph usale ijazi kodwa aphunyuke yena? That means kuyingozi ukuba ungaboni spiritual. Ngoba uJehova ngakupha abantwana, akupha umprofethi kodwa wena ungamboni njengomprofethi, akuphile kodwa wena ungayiboni njengengcebo, because you are letting the sight umkhulise njengabantwana bonke, kanti lo ukhethekile. Kwakwenzeka ngelinye ilanga emzini kaManowa, uJehova wa-appeara emzini kaManowa ngengelosi eyotshela umfazi kaManowa, wathi lalela wena mfazi kaManowa, wena esibelethweni sakho uhleli umntwana. And lo mntwana lo obekwa uThixo esibelethweni sakhe akafani nabanye abantwana. Isethi ingilosi, ungaliphuzi uphuzo olunamandla. Ngoba lo mntwana lo omkhulele ungumNaziri kaNkulunkulu. Okusho ukuthi ngalamanye amazwi esini sakhe, esibelethweni sakho, he must not be contaminated with anything engahambisani nentando kaNkulunkulu. So be careful what you eat, because it might affect the child in future. So be careful what you speak, because it might affect the child in future. Wafika kaManowa. Lithi iBhayibheli makafika wathi, from today ungasaliphuzi uphuzo olunamandla. Okumtshelayo-ke ukuthi lo mama lo wayebeliphuzi uphuzo olunamandla ngoba yayingeke ingilosi ukuthi stop, aphuze nezinto angazenzi. But he was trying to reveal izinto ezingabonwa ngabantu ngomntwanakhe, and amnikeza nendlela yokuthi kumele amkhulise kanjani, because bekungumntwana wokuseva noma-ke wokuthi asize u-Israyeli. Same applies naye uHana lo. After kuba sekakhulelile enkosini, uJehova wamnikeza uSamuel. Lithi iBhayibheli every year bekunejazi bekalithumela uSamuel. Bekathi ngelakamelile lapha ethempelini, every year uzoza nale jazi alibaptize. Do you think ukuthi Samuel was gonna be a successful prophet if her mother had no discerning spirit? Many destinies of our children are dead because we fail to discern. Ukuthi kahle ungubani lo emkhulisayo, ungubani lo Jehova
discerning spirit. Yes. Baba, asiyeke evesini lethu engicela ukuthi siqale ngalo namhlanje. Kunezinto la engifuna ukuthi uphume usuzazi. Luke chapter 18, I want us to read from verse 35. Luke chapter 18, verse 35. Hambana, as we are reading together this book. Amen. Yes, ma'am. Yeah. Wathi esesondela eJeriko, impuputhe ethile yayihlezi ngasendleleni inciba. Impuputhe ethile yayihlezi ngasendleleni yenzani? In other words, incredible. Because blindness will cause limitation in your life. More, this man, into eyamenza ukuthi agcine aphela isinkwa kubantu, aphela lokho awayenganako, it was because of his blindness. Uthukalakala useyitaladini, uyaphela, ngenxa yokuthakabona. Uyazi ukuthi kunama-resources uNkulunkulu awabekile empilweni yakho oyomangala ngesikhathi avula amehlo ubone ukuthi kahle kahle umuntu uqedile. Sonke lesikhathi ayikuthi ukuthi anginakho kanye nginakho. Because of his blindness, he ended up being a beggar. Abantu bebasabona njengemphumuthe bese babona njengesiceli. Why? Because ukungaboni kuyalimita. Ukwenza ukuthi izinto ekumele ukuthi ngabe zibe zakho, kodwa wena ube isisebenzi kuzo. Phela u-Israyeli yayingeyakhe iGibhithe, kodwa ngenxa yamehlo owayevalekile bazithola sebakhonza baseGibhithe, bayizigcina zabo phezu kwezinto zabo. Because blindness, the first thing that blindness will bring into your life is limitation. Uba limited. Ezintweni ongazenza zinempendulo kuwe nakwabanye abantu. Uba limited. Ezintweni ezingama-ideas that will push your life into another dimension. Because you are blind, you can't see what God has placed upon your life. Lithi iBhayibheli lezitshalisi ezimthatha kufihliwe kuzo ingcebo kaNkulunkulu ingaphakathi lezi zitsha. You cannot reach a point where you are realizing about the until your eyes are being opened. Spiritual. Hamba nama umfundele no verse 30, siqhubeke nayo 36, 37 up until to verse 39. Isizwa isikhulu sidlula yabuza ukuthi kuyini lokhu. Mase beyitshela ukuthi kudlula uJesu waseNazaretha. Yayisimemeza ithi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Ababehamba phambili bayikhuza ukuba ithule. Yena bayikhona imemeza kakhulu yona ithi ndodana kaDavide ngihawukele. Yayikhona imemeza kakhulu ithini? Ithi ndodana kaDavide ngihawukele. Ngalabanye amagama lo muntu lo he was not comfort at his blindness. Wezwa ngoJesu nakambuza kodwa ngenxa yezidumo azenzile azizwile ngendlela
esizweni samaSwati uma ku-appointwa inkosi ezohola isizwe to the next generation, ayi-appointwa ebudaleni bayo, i-appointwa ebuncaneni bayo. Bese le nkosi iyathathwa iyofihlwa kwelinye izwe ukuba ikhuliswe ngomthetho, noma ikwelinye izwe kodwa ikhuliswa ngomthetho wasebukhosini. Ingabo uKing Mswati wakhulela le ezweni laboQueen Elizabeth nakunombuso wobukhosi khona e-England. Why bamkhulise lapho? Ukuze leya post emvulekele in future akwazi ukukholektha nayo uma sekufika isikhathi sakhe. Ngoba akusizi ukuthi ayofika le engakaphiphelwa ngaleya post. Manje ilenzakalayo uma sebathi sikafile ukuthi lo uzoba inkosi, uyathathwa lo mntwana yofihlwa la isale mangana kuzoba ubani inkosi. Makufa lo baba njengoba egula abangana bona bayazi ukuthi inkosi ubani, and kuba i-secret yamakhosi le uyakhula ngale akwaziwa ngala ukuthi lo uzoba inkosi. 1 2 3 nayi inkosi eyafa sephakanyiswa ukuthi nayi inkosi ezobusa ile inkosi namhlanje. Kakhe ukubusa azange kuqala ngalesikhathi a-appointwa esihlalweni. Waqala ngesikhathi of his kindness yila atenganisa le-puzzle yokuthi ekugcineni uyibone le-picture okwayibona nawe. Ingako uma wathathi kancane amaphupho, because sometimes God can use dream to communicate with you to your future. It's in the Bible. So if you hallelujah. The discerning eye, the gift of sight. You see, according to the book of Chronicles, uma uDavide akholetha abantu bekazoya nabempini. Lithi iBhayibheli kwakunama-tribes a-different, normally izizwe nezizwe, kwakunamaJuda, different tribes were coming together for a war. Phakathi lawo ma-tribes, lithi iBhayibheli kwakunesizwe saka-Issachar. Lithi they had a gift to see and knowing where Israel were to go. Okushukuthi ngalamanye amagama noma ebangahlanganisa bonke uDavide, uma amadodana ka-Issachar engekho bekazi uDavide ukuthi namhlanje sondliwa wakhe ngeke sawina, because into bebayenza bona bebakwazi ukumtshela u-Israyeli ukuthi cha le mpilo engingayilwa ngeyenu futhi ngizoyinqoba. At the same time bebakwazi batshela ukuthi no, ngiyanibona bafethu nizilungiselele kodwa anilungele ukuyoyilwa lenu ngoba bazokuhlula. Because of the gift of sight. How many people have faith? Babulawa na izinto bekumele ngabasikabukulala. uJehova wambonisa le nkosi. Wayibona ngephupho. Kodwa ekuyiboneni kwakhe azange asithathe isinyathelo sokulwa nalo moya. Because when an enemy attacks, he attacks spiritually. Then when you are spiritual, you need to take a step. Because the oil is spiritual, it doesn't appear physical. I think we are also about to actually, I go, let me lie in the pulpit. Why? Because God was trying to communicate now. Because he let them come and
gift of sight. The gift of sight. We need the gift of sight. Siyadinga isipho sokubona. La uzobona ukuthi umkhawula umuntu. That's why Jesus had the gift of sight. Ngoba uma aware ikiss yakaJudas, he can discern ukuthi this kiss is not meant of love, but this kiss is for betrayal. Ngoba amehlo wokubona akwenza ukuthi ubone izinto behind the back of people. Ahlele phambi kwakho kodwa wena udiscern lokho akhuluma behind your back, because you have the gift of sight. Shana sinamhlanje sinamkhalela uNkulunkulu ukuthi singangeni ku-2025 singaboni. Amehlo ethu awomoya avalekile, amehlo ethu awomoya angasibonisi izinto esiyazona. Hallelujah. Yes. Ingakho when you partner with the Holy Spirit, ngoba uyakwazi ukuyi-activate le gift yokubona. Ngiyamthanda umoya ongcwele ngaso sonke isikhathi, because he takes things from the future azilethela kuwe la. Ezinakenzeki uzibone wena sezenzekile, akuprepare ukuthi kuze zenzeke kumele wenze njani. Kunamaphupho wabantu abe-aborted just because of their blindness, ngenxa yokungaboni. Hallelujah. Ngicela ukuyifunda lalela mama ngenxa yesikhathi. Uthi-ke ku-verse 37, and they told him that Jesus of Nazareth passed by. Son of David, have mercy on me. And they which went before rebuked him, that he should hold his peace. But he cried much more, Thou, Son of David, have mercy on me. Kodwa ayizange yathula. Yaqhubeka nemezu Jesu uthi Nkosi, yiba nomusa angiboni. Namhlanje Nkosi ifuna abantu abazokhala. Kuthi cha Nkosi, bengithi ngiyabona, angiboni. I don't see anything. Kunenkosi namhlanje ezosivula amehlo to see. To see. Uyabona bonke abantu bayafana. Ubowazi ukuthi njengoba sinabantu siphakathi kwemibuso emibili. Kunombuso kaSathane, kunombuso kaNkulunkulu. Uma uJehova kunezinto ezinkulu asifuna ukuzivela emhlabeni uthumela umuntu. Uma uSathane afuna ukuletha i-distraction emhlabeni, naye uthumela umuntu. So lamehlo okubona ayasiza ukuhlukanisa ukuthi no, umuntu yena ngiyambona, kodwa behind her back, behind his back, there is a spirit from the dead that has come to destroy my life. Ukwenza ukuhlukanise imimoya, ukwenza ukubona kuyikho nokungasikho. Yes. Yes. I remember when mama esasithandaza la eMarikana. One day umntanakhe uyabona mosana bana esikoleni uyithola ukuthi baba nabangani. Lo mngani wakhe wajwayelana nalo mntanakhe kangangokuthi bekeza nakwakhe nalo mntwana. One day lo mama dictated the spirit kulo mngani womntwana. Uma abona lo moya, lo mntwana bekangumngani womntwanakhe already wayesethunjiwe asetshenziswa emkhathini. Ngenxa yokusetshenziswa kwakhe wayesefuna abanye abantwana abazongadoptha le spirit anaso. Yashintsha ibehavior yalo mntwana ekhaya kanti usekepshat spiritual. Because of this woman having a spirit of sight, she was able to detect the spirit
and he was able to deliver them. But when you have the sight to discern, you are also able to command. Hallelujah. Hallelujah. In this other book of Matthew, the book of Matthew. Before we can go to the book of Matthew, can we start to the book of Joel? So Joel chapter 2 verse 28. Joel 2 verse 28. Then from there. And it shall come to pass afterwards that I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and daughters shall prophesy, your old men shall see dreams, your young men shall see visions. Amen. Why? Umoya kaNkulunkulu masofikile kithi usenza sibe namandla okubona. Siyakwazi ukubona okuyintando nangayona intando yakhe. We are also able to see and dictate spirit through the gift of sight. Uyabona bakhulule nedimoni akusiki into ongayibona ngamehlo akho ngoba iwumoya. But once you have the spirit of sight, you are able to see izinto ezingabona ngabanye abantu. Hallelujah. Uthi lo moya kaJehova masofikile kini uyongenza nibone izinto ezingaboniwa ngabanye abantu. The book of Job 33 verse 15 uthi in a dream, in a vision of the night, when deep sleep falleth upon men, in slumbering upon dead. In slumbering upon dead. Uyabona ukuthi uma ulele ila umoya wakho kumele uphithizela khona. And ila uNkulunkulu ethola ithuba to drop something, to communicate something to your spirit. Same applies as the devil. No Satan was to appear in the world as an angel of light. I'm confused now. Inabo uma uJoel asho ukuthi uma umoya kaNkulunkulu usuphezulu. Kulula lokudictate okubuya kuNkulunkulu noma akuyi kuNkulunkulu. Hallelujah. So now I want us to pray. Bathandekayo. Sikhulekele amehlo okubona. Sometimes siyesaba ukuthi siyabona kanti cha asiboni. Ngenxa yokuthi sihambe kakhulu kuvaleke this sight amehlo ethu okomoya kulula futhi nokuduka. Hallelujah. So namhlanje I want us to pray. Ngifuna ukuthi uthi Nkosini remove every blindness from my spiritual life. Susa konke ungaboni. Susa konke okuvale
ngisho nengcono yakho le ekhulumayo ubike iyahambisana nale ngisho because usathane nakavali ingcono yakho ingabo lethi iBhayibheli usathane ukuthi elisile izwe ngoba when you see ukubona kuhambisana nokukholwa ungaboni kwenza ukuthi ungakholwa ingabo izwe lisebumnyameni aliqondi intando yakhe ngoba limpumputheliswe ingqondo ababona kuyikho. Why? Because the blindness is within their spirit. Hallelujah. Amen. So namhlanje I want us to pray before the Lord. Uthi Nkosi susa konke ukungaboni. Konke ukungaboni. Hallelujah. One day iBhayibheli the last verse siyathandaza. iBhayibheli lisitshela ngendoda eza Jesu naye ingaboni. I wonder ukuthi why uJesu kubo bonke abantu bekabavula amehlo bekuboba. I wonder. Ngoba according to the Bible history uyabona ukuthi abantu abavulela amehlo kakhulu bekanenkinga yokubona just men. Ngoba ku-Adam uma basensimini yase-Eden nomkakhe u-Eve uma isitha sifikele ukubakhohlisa azange siza via u-Adam kodwa samkhangela ngo-Eve and Eve dictated the spirit but he was not having power to reject the spirit. Wabona ukuthi inyoka le kodwa wayenanawo amandla ngoba umuntu wayenamandla indoda yakhe and umuntu wayetsheliwe nalezi zinto indoda yakhe. Hallelujah. So this thing iyangihluka ukuthi why they were all men. Ngoba ngelinye ngakhuluma ngempuputhe uJesu lithi iBhayibheli wakhafula amathe wayibhekela emehlweni wathi hamba ogeze eshilo wami. Wayengayazi nokuthi ngakuphi leshilo wami kodwa wathatha isinyathelo wahamba. Umbuzo wami ukuthi le ndoda yayibona yini? Yebo yayibona kodwa izange ibona ngamehlo wayo wenyama yaqala ukubona ngamehlo okumoya. Why angazange aduka ubeshilo wami ezelwe impumputhe engakaze abone ishilo wami kodwa uJesu wathi bakamkhafela athi hamba ogeza emfuleni ishilo wami. I don't know about the distance kodwa iBhayibheli liyasho ukuthi le ndoda yade lathatha isinyathelo yahamba. Asihambe ngokubona kwethu ngamehlo wenyama ngoba ukubona kwethu ngamehlo wenyama kulula ukusithola sisemigodini engakafaneleki ukuthi sibe kiyo. Why? Because our spiritual sight was blind. Hallelujah. Amen. So go with me here namanje. I want us to go to the book of Mark. Yes, it's the book of Mark. Mark chapter 8 verse 24. Mark chapter 8 verse 24. But let's start from verse 22. Amen. Yes. Ifundela ngalendlela bathandekayo. Mark 7. Mark chapter 8. Or 8, I'm sorry. Mark 8. Verse 22. Amen. Amen. Ifundela ngalendlela bathandekayo. Mark 8:22. Ithi bafika eBethsaida. Basebeletha kuye impumputhe bamncenga ukuba ayiphathe. Yes. Wayibamba impumputhe
uphuthe ngesandla wayibonela ngaphandle komuthi wafela amathe emehlweni ayo wabeka izandla phezu kwayo wayibuza wathi ubona utho na wayibuza wathi ubona is there anything that you see ungabuza ukuthi ubona ukuyibona ukuthi vele ibona he was trying to communicate with him ukuthi angisho ukubona kwakho ukubona mina ngisho ukubona kwakho ukubona izinto zokomoya what do you see ngoba noJohane wathavalela amehlo lithi iBhayibheli sekaqhothoziwe amehlo kodwa lithi iBhayibheli wabona uthi uJohane wabona hayi noJohane ubona nami ngoba amehlo sekasusiwe because uma kufa amehlo ethu wenyama we begin to see. The book of Revelation was written by a man without eyes. Wayena nawo lamehlo nawo mina nawo but wayena amehlo omoya usekelele kathebeka lamehlo enyama kanakazi kuthi uJehova kunamehlo amanye amfihlele wona azolenza abone kakhulu kunakuqala uthi nabona ngoba all the book of Revelation is about seeing in the spirit. Now what do you see? Tatela mama. Yabheka yathi ngibona abantu ngibabona behamba kungathi izihlahla. Wathi ngibona abantu behamba kungathi izihlahla. Uyabona ukuthi lento yokungaboni ingakwenza ukuthi ulahlekelwe nawe umuntu uJehova amthumele kiwe ngoba usuke wamuya ngamehlo akho. Kanti kusasa uyimpendulo yempilo yakho. Ubona usenza ukuthi yonke into elethwa kithi usathane noma elethwa uJehova sikwazi ukuyihlukanisa ukuthi cha le ngiyakaJehova le akusile yakhe. Thubeka baba. Khona waphinda wabeka izandla phezu kwamehlo ayo. Yabhekisisa, yasinda, yabonisisa konke. Wayithumela ekhaya layo wathi ungangeni emzini wabantu. Yes. So namhlanje bathandekayo uma kunento esingayikhulekela ukukhulekela amehlo kubona. Hallelujah. This is a season of retreat. This season mangikhuluma nge-retreat ngikhuluma ngokuthi ukwazi ukuzivuselela wena ngokwakho. Lalela ngikunike le secret. Angafiki u-2025 uma ungakaze ube nesikhashana sakho noNkulunkulu ekamelweni lakho umbuza ngempilo yakho u-2025. Ingakho uma sikule season it's not about our families but it's about you consecrating yourself. Abanye bethu abantwana bayavakasha usele wendlela. It's your time ukubheka uNkulunkulu ukuthi can you tell me more about the future of my children. Anokuvula amehlo ngo-2025 siyaphakathi nasonke sizothandaza. During this week, Michelle and Atlanta, we were sharing and he revealed a powerful scripture from the book of 1 Samuel chapter 8. The Bible larisitshela ngoDavide khona. Lithi iBhayibheli uma uDavide aphumile namabutho bayolwa impi banqoba uma baphindele emakhaya abo bathola imizi yabo ishile
kwangasakhali bantwana babo kungasakhali imfuyo. Amadoda wayekade ahamba nawo lithi iBhayibheli abanomuntu phakathi kwabo shoza akwadi lithi aze aceba nokumkhanda ngamanje. But I like David. uDavid azange athi lasibuya khona uJehova simbonile simobele namanje asibathatheni sibagijimisa. But uDavid wabamba nompristi enkosi wadalela ngathi nale ngubo yokuprista uyazi ngoba bengakabe indlela kule nkinga ukhona lethi ingubo kimi lithi iBhayibheli wayembatha ingubo wasondela phambi kukaJehova eyombuza ukuthi inkosi manje ngenza njani. Why abuze? Because he was totally depending on him. Wayezamcommunicate into ethi cha mina angiboni nokuthi bobani abenzelela ngamazi kodwa into ngifuna ukuyazi ukuthi inkosi yenzeni ngalesimo ngibaxoshe na. Lithi iBhayibheli wayesephendula uJehova wathi yebo baxoshe futhi uzobathola. Ekubaxosheni kwabo lithi phakathi kwalamabutho wezitha zabo khona elagula lathi ngogula wabonakala ukuthi wena kumele usale nokufa kanti isenzo sikaJehova ukuthi bamthole lo bazothola umkhondo wokuthi izitha zabo zingelaphi. Wakhala enkosini eyombuza ukuthi lengiwe na. This is a season you need to go. Be at your closet with God. Akupe nesambulo ngawo, akupe nesambulo ngabantwana bakho. In a season whereby we need to seek a divine direction. Ngoba i-divine direction inwele ethi ubona. What do you see with your eyes? What do you see with your spiritual eyes? Take time. Thatha ngeleso sikhathi leso nje noma 3 days uthi kale ngifuna ukuzivalela nedakalweni. I just want to ask God about my life. Akwazi ukuphila impilo engingayithanda nengingayazi about me ku-2025. No, akumele ukuthi ube nama-surprises ku-2025. Kumele uyazi into eyawenzela kuwe ngoMarch ungakafiki. Kumele uyazi into eyawenzela kuwe ngoDisemba ungakafiki. Kumele uyazi into eyawenzela kuwe ngoJanuwari ungakafiki. Why? Because God has opened your eyes. I want us to pray. I want you to cry before the Lord. Uthi Nkosi ngivule amehlo ami ngomoya. Cry before the Lord. Uthi Nkosi manje ngicela yona namhlanje vula amehlo ami ngomoya. Can you all begin to pray? Thank you, Jesus. Baba nabo abantwana bakho. Heavenly Father, this is what you have revealed to me. The gift of sight. Sihambe sawela nalabe nalafana khona ngingathi lesinabo kodwa namhlanje sesibuyethu nyaka ubode sicelayo siphethe abantwana bethu vula amehlo abashadile vula amehlo ukuze sibe namandla okudictate ngemimoya ethendayo yakulesi sikhathi. Vula amehlo ethu ukuba singadunyiswa makufika umoya womdukisi. Vula amehlo ethu ukuba singamukeli okungaveli enkosini. Jehova, nanti ibandla lakho ngiyalikhalela Nkulunkulu wami, yiba nomusa kuyo la siphile ey'nkathini zokuqina la usathane edumisa ibandla kodwa malangabi namandla phezu kwayo. I pray for the body of Christ. Give them the eyes to see. Give them the eyes to see. I have full on it. I have full on it. I have full on it. I have
In the name of Jesus, can you all begin to say these words after me? Baba, egameni la Jesu, ngiyabonga ukumvula amehlo. Sukela namhlanje sengiyabona. Ngibona ngokukamoya izinto ezingaboni ngamehlo enyama. Ngiyabonga Nkosi ukuvula amehlo ami. Sukela namhlanje ngihamba amehlo ami avuliwe ngegama likaJesu. Sukela namhlanje akukho okuyakungidukisa ngenxa yokuvula amehlo ami. Ngegama likaJesu I see. Ngegama likaJesu I'm able to discern. Ngegama likaJesu I'm able to detect. In the name of Jesus, niyesu tumuleza mjesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Umekhona phakathi kwethu ogulayo. Ngifuna umethembe uNkulunkulu la ukhona. Just place your hand where your need is. Umekhona ogulelwayo noma ogulayo. Beka isandla sakho la unesidingo khona. Kunomandla ophiliswa kwendawo. Kunamandla okuphila. Can you all stand? Ilomzuzwana lokuqina. Kunento uNkulunkulu afuna ukuyenza phakathi kwethu. Umekhona, just place your hand. I want you ukuthi ubeke isandla sakho ezimoyeni wena yilivila lento. Baba, naba abantwana bakho. Abanye bayagulelwa. Abanye Nkosi badinga ukulashwa spiritual. Sengikhuluma ukuphila ngegama likaJesu. Baba wethu onamandla baphilise. Ngiyazibekela lesandla esinamandla okubaphilisa. Kusukela namhlanje bayoba ngabofakazi ngale nkonzo ukuthi wena wabaphilisa. Ngegama likaJesu ngidiliza izifo emzimbeni wabo. Ngegama likaJesu ukugula kuyashabalala. Ngegama likaJesu all pain shall be no more. As I speak, as I command, in the name of Jesus, in the name of Jesus, receive your healing. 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 In the name of Jesus. Thank you, Heavenly Father. We thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Uyabamkeli usibonge ilizwi. Thank you, Jesus. Siyabonga ukuphila. Thank you, Jesus. Ngempela Nkosi uthembekile. Thank you, Jesus. Singavala amehlo. Sibongile Baba wethu onamandla. Sibongile Mdala wethu. Sibongile uNkulunkulu ophilayo nowayekhona emaphakadeni. Mhlaba ungakabi khona, mhlaba ungakasekela, umhlaba usehlane. Baba sibonga izwi lakho. Ukhuluma kwakho Nkosi akufani nokukhuluma kwabantu. uNkulunkulu wethu onamandla. Uma sekhulume wena uNkulunkulu wethu onamandla, konke kuyenzeka ngekhono yedwa ohlala ngaphansi komsindo wezwi lakho. Aphume kule ndawo angayitholanga impendulo yempilo yakhe Baba wethu onamandla. Ngoba izwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla, uma likhuluma uNkulunkulu wethu onamandla, likhuluma nawo wonke umuntu. Baba wethu onamandla liphendula
bathi ngiyathula akuvumi ukuthi ngithule bazalwane, but I would like to call upon those abangamazi uJesu njengenkosi nomsindisi. We may think amehlo wethu avulekile manje as it has been preached to us, but amehlo awavuleki uma uJesu ungamazi njengenkosi nomsindisi. You are still blind if God is not the Lord of your life. Useseyinhlupho esikolweni, uyinhlupho emsebenzini. It's because your eyes are not being open. It's because amehlo wakho asavalekile. Nalithuba sikuvaleki ngaphandle namhlanje. Moya uvela uthi impize uya mawungamazi uJesu njengenkosi nomsindisi. Come this side. Uya ngaphambili ubeke izandla uvume ukuthi namhlanje uyamukela uJesu, uvume izono zakho kule ndawo. Hallelujah. I will call upon those. Can you please raise your hand? Phakamisa isandla sakho makuthi inkosi uJesu awuyazi. It doesn't matter ukuthi ungakanani, kodwa mawungamazi uJesu njengenkosi nomsindisi, uya kule ndawo akhona amandla. Amehlo akho angavulwa namhlanje. If ungavuma ukuthi namhlanje wena uyisoli, uma ungavuma umvulele inhliziyo yakho angene phakathi kwakho and save your life. Izinto izimo zikumele ngale ndlela ezime ngayo. It's because your eyes are not being open. It's because awumazi uJesu njengenkosi nomsindisi. Ungabukhona umuntu onjalo na makaphakamisa isandla sakhe. Hallelujah. As we close our eyes, makaphakamisa isandla sakhe onjalo. Hallelujah. Usho ukuthi in this December I took a stand. Ngamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Hallelujah. Insizwe lenkosi nengokuphenduka kwesoni esisodwa ezulwini kuyahlokoma. Hallelujah. You don't need a company. Hallelujah. Ngisho noma uhamba kulo mhlaba angeke uhambe noma ngabe uyitwin, angeke uhambe netwin lakho, yohamba wedwa. Hallelujah. Therefore make a decision namhlanje ukuthi